Asinibingelele nonke egameni lomsindisi wethu uKristu Jesu. Isahluko senkulumo yanamhlanje sithi uNkulunkulu ungaphezulu kwezinto zonke. Sisuselwa lapha encwadini yamahubo 115 ivesi lesithathu elifundeka kanje. Kepha uNkulunkulu wethu usezulwini wenza konke akuthandayo. Isikhulumo sethu namhlanje umfowethu uSanele Ngobese. Inkulu impi ekhona emhlabeni ngendaba kaNkulunkulu. Lena indaba ebanga okukhulu ukwahlukana phakathi kwabantu. Imindeni iyavukelana, izinhlanga ziyavukelana ngoba bonke benoNkulunkulu abazakhele bona, abayizithombe noma abahlezi engqondweni. Ubuyaluyalu bukhulu. Kakhulukazi uma kufika izinkinga empilweni, umuntu ubalekela kulokho akwenzile. Wakwenza yena kwaba yithemba kuye. Kuze kubuzakala ukuthi uphi kanti owakhe uNkulunkulu loyo amkhonzayo uma izinto empilweni yakhe zimbhedela ngalendlela. Kunenkulumo evezwa ihubo ama-Israyeli ayelihuba ngemuva kokuba ebuye ekudingisweni eBhabhiloni. Amahubo 115. Kuleli hubo kuyavela ukuba nabo kunemibuzo ababhekana nayo ngesikhathi kubukeka engathi uNkulunkulu balahlile. Lenkulumo ikuvesi 3 ifundeka kanje: UNkulunkulu wethu usezulwini wenza konke ngokuthanda kwakhe. Lenkulumo iyimpendulo yombuzo ovela kuvesi 2 ukuthi abezizwe kungani bethi uphi uNkulunkulu wabo. Impendulo ivela kubantu ababonile ukuthi uNkulunkulu khona, bebona ngemisebenzi yakhe ayenzile. Bona-ke abantu besizwe sikaNkulunkulu, uma ufunda kusuka kuvesi 4 kuya kuvesi 8, babonile nalokho kuthiwa uNkulunkulu abantu bezinye izizwe abazenzele kona, kanye nemisebenzi emibi yezizwe ezithembele kulezi zinto, inkolo esungulwe emakhanda abantu. Ngakho uma benikezela impendulo ngaleli hubo, beqinisana ngoNkulunkulu futhi bephendula nombuzo ovelile kulezi zizwe ezisungulele uNkulunkulu kanye nenkolo yazo, bathi uNkulunkulu wethu usezulwini wenza yonke into ngokuthanda kwakhe. Ngalamazwi kuyavela ukuthi uNkulunkulu ongakaze angabibikho nguye owengamele zonke izinto, nguye ongenziwanga, ongalawulwa ngumuntu ngoba unguNkulunkulu. Ake lenkulumo uNkulunkulu asivezela yona ezwini lakhe siyibheke ngalendlela ukuze simbone uNkulunkulu ukuthi unguNkulunkulu. Izinto ezimbili lesi sigaba sokuqala salamazwi esisinika zona. Eyokuqala, lamazwi asivezela ukuthi uNkulunkulu khona. Uma sifunda amahubo 90 uvesi 2, sithola amazwi athi, zingakaveli izintaba, umhlaba nezwe ungakakudali, kusukela phakade kuze kube phakade, wena uNkulunkulu ukhona. Uyabona zonke izinto nawe uqobo, kube khona isikhathi lapho kungekho khona. Kodwa asikho isikhathi uma singahlehla siya emuva lapho uNkulunkulu angakaze angabibikho, futhi uma sibuka phambili isikhathi lapho uNkulunkulu angeke abe khona. Yingakho sithola lamazwi athi uNkulunkulu wethu usezulwini. KuGenesis isahluko sokuqala ivesi lokuqala lithi, ekuqaleni uNkulunkulu wadala.
Nansi indlela esobala kuona wonke umuntu eveza ukuthi uNkulunkulu ongakaze angabibikho ukhona. Umhlaba nesibhakabhaka nakho konke sikubona ngamehlo okungenziwanga ngezandla zomuntu kufakazela ubukhona bakhe ngoba konke lokhu kuvele ngamandla kaNkulunkulu obevele ekhona. Ngakho lokhu kuba khona kukaSimakade kuyithatha ingqondo nobuhlakani bomuntu kukufahlaze kungabi yinto yalutho maqondana nokuba khona kukaNkulunkulu. Kwizihlakanipho ezikhona nezake zaba khona namunye umqondo ongakwazi ukwakha amandla akanje. Amazwi akhe uNkulunkulu azwakalile kubantu uma sifunda embhalweni, asezwakala namanje ngalo iBhayibheli. Kodwa yinye kuphela into engakazi bonakale yakhe, isimo sakhe. Lokho kwenza yonke imifanekiso yezimo zoNkulunkulu neziqu zalokho okuthiwa oNkulunkulu, zanoma iluphi uhlobo, zanoma iyiphi inkolo, zikwenza into yalutho. Into esibili isigaba sokuqala esisivezela yona ukuthi uNkulunkulu abakhuluma ngaye ulaphi. Bathi uNkulunkulu wethu usezulwini. Kusobala kuwona wonke umuntu ukuthi izulu akusiyona indawo esemhlabeni. Uma sifunda kumakhosi okuqala isahluko 8 verse 27 kufundeka kanje: kepha uNkulunkulu uyakuhlala yini emhlabeni na? uNkulunkulu siqu sakhe akahlali emhlabeni. Ubukhona bukaNkulunkulu, ipresence, bukhona yonke indawo ngokuphelele, ngokugcwele, kodwa yena siqu ukhona usezulwini. Ngakho uma ethi amazwi uNkulunkulu wethu usezulwini, aveza ukungabi yilutho komuntu nokuba mukhulu kakhulu kukaNkulunkulu, usezingeni lakhe yedwa. Ku-Isaya 66 verse 1 sifunda ngokuthi izulu liyisihlalo sikaNkulunkulu sobukhosi. Ezintweni eziningi ezimele isihlalo sobukhosi, amandla okuba negunya phezu kwezinto ozengamele njengenkosi kanye nokuba mkhulu kwalowo ohlezi kuleso sihlalo, ezinye zezinto ezisemqoka ngalowo obusayo. Ngakho uma uNkulunkulu esivezela ukuthi izulu isihlalo sakhe sobukhosi, izinto ekumele zifike kithina zisivule amehlo ukuthi uNkulunkulu mukhulu kunezinto zonke, ngisho kunaso isihlalo sobukhosi. Kumakhosi okuqala isahluko 8 kufundeka kanje: ngisho izulu nezulu lamazulu alinakukumumatha. Ukuba isihlalo sobukhosi kwezulu kusifundisa ukuthi uNkulunkulu wengamele yonke into, wengamele umhlaba wonke nezimpilo zabantu bonke, zabamkhonzayo nezabamphikayo. Lento ifana nomengameli wesizwe sethu iNingizimu Afrika. Wengamele yonke into emzansi, amakhosi endabuko kanye namaqembu ezombusazwe, wonke ngisho nalawo angamfuni. Kunamazwi ajwayelekile athi ngoNkulunkulu, akekho ofana naye noma ongalinganiswa naye. uNkulunkulu usezingeni lakhe yedwa. Akunamuntu ombekile, akavotelwa, alukho uvo lomuntu olumenze wabusa. Ukulawula kwakhe ngendlela ecacile ukwenza konke esezulwini. Ngakho uma ethi lamazwi uNkulunkulu wethu usezulwini, asitshela ukuthi
uNkulunkulu ongakaze angabibikho, ongasoze angababikho ukhona. Usezulwini yena yedwa unamandla egunya phezu kwezinto zonke futhi wengamele izinto zonke. Ingxenye yesibili yalamazwi kuleli verse ithi wenza konke ngokuthanda kwakhe. Lamazwi ancikene kakhulu nobunjalo besimilo sikaNkulunkulu. Uma sibheka ubunjalo besimilo, uma sizofunda kuIsaiah 6 verse 3, nakho esikutholayo. Ungcwele, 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 usimakade wamabandla. Amazwi lawa aphimiselwa izingelozi ezisebukhoneni bukaNkulunkulu ezulwini. Zikhuluma enye kwenye, zibabaza ngokumangala okugcwele intobeko. Zizifihle ubuso ngenxa yesimo sesiqu uNkulunkulu ayiso. Zithi uma ziqhubeka zibabaza ngokumdumisa usimakade zithi wonke umhlaba ugcwele inkazimulo yakhe. Ubukhona bezinto zonke emhlabeni, indalo yonke nomuntu imbala, nezindlela zonke izinto ezisebenza ngayo, ukuphuma nokushona kwelanga, ukuba khona komshado phakathi kwendoda yesilisa nomfazi ongowesifazane, konke lokhu kusivezela inkazimulo kaNkulunkulu. Zonke izinto ezidaliwe zivele kuNkulunkulu, zisebenza ngokukumisa kukaNkulunkulu. Ukuqhubeka kwempilo yonke kusuka ngosuku lokuqala kwadalwa kuze esikhathini samanje kuya phambili, konke lokhu kwenziwe nguNkulunkulu. Okungukuthi ke wonke umhlaba ugcwele inkazimulo yakhe. Ngakho ke uma ethi lamazwi wenza konke ngokuthanda kwakhe, nansi into okusitshela yona. Lento kumele siyamukele. Imisebenzi kaNkulunkulu ayisukele emqondweni yabantu nakuzifiso zabantu. uNkulunkulu akenzi izinto ezifiswa ngabantu. uNkulunkulu wenza izinto ngangokwentando yakhe, ezihambelana nobunjalo bakhe kanye nesimilo sakhe. Ngamanye amazwi, akalawulwa futhi akalawuleki. Akekho umuntu ongaletha umbono othile ukwenzela ukubonisa uNkulunkulu. Imicabango yakhe ayikho kwisigaba semicabango yabantu. Ukubeka lokhu ngenye indlela, njengoba uNkulunkulu edalile yonke into, kube ngokuthanda kwakhe ukuthi kube kanjalo. Njenganalokhu kuhamba izikhathi kwizizukulwane ngezizukulwane kwaze kwafika kumina nawe, lokho kwenziwe nguye ngoba kuhambelana nalokho yena athandile ukuba kwenze. Njengoba adala abantu bonke ebasusela kumuntu oyedwa amdalile, uAdam, lokho kuyinto athandile yena ukuba ibe kanjalo. Njengoba enzile ukuba ukubuyisana phakathi kwakhe nabantu kube ngokukholwa kuJesu, yingoba uthandile ukuthi kube kanjalo. Ayikho enye indlela izinto ezizohamba ngayo ngaphandle kwaleyo evele ngokuthanda kukaNkulunkulu. Konke akwenzayo uyazinqumela yena. Akekho umuntu odaliwe abambisana naye. Njengoba engumnikazi wempilo, uyena yedwa onegunya lokusho ukuthi kumelwe kuphilwe kanjani. Ngakho uma amazwi ethi uNkulunkulu wethu usezulwini wenza konke ngokuthanda kwakhe, asiyaleza ngokuthi munye onguye uNkulunkulu, ungaphezulu kwezinto zonke, wengamele izinto zonke ezulwini nasemhlabeni. Sibonge kakhulu kumfowethu uNgobese. Ngithi angigqugquzele la ukuthi uma kuwukuthi ukhona ongathanda ukuthi azintshumayelo ezifana nalezi, ukuthi angaya lapha ku-YouTube phansi kwekhasi Amandla Ensindiso podcast, nasekhasini lase Living Hope Bible Church zikhona imfundiso lapha emfishane efinqiwe zesiZulu. Siyabonga.